Are you suffering from this, that, or this? Even alopecia. Kahle yakho namuhla ke ngoba sibasele umuthi oboleka kakhulu isiqede ukukhala la ngamkhonto bezisa inyanga yamacala. Lo muthi ulungisa kakhulu indaba zenwele mawunenkinga nje hairline yakhe yabuya. Noma ngabe unenkinga yokuthi inwele zisicecebukele zona ngapha ngasemuva kuyabuya konke lokho. Ziningi izinto ezibanga lokho. Ngaba i-fungal infection, ngaba i-fever, ngaba i-stress, ngaba i-gene inheritance. Ngaba kufaka kakhulu ikepisi when it comes to male gender, inwele ezingatholi enough sunlight. Ziningi kakhulu abantu besifazane ngaba iloko bakubeka la wathi yini ama-frontal la wabo ukuthi bayibeke la masephumpuma nothlu inwele seziphumile. Kuyalapheka konke lokho. Sina umuthi la emkhonto bezisa ubuyisa i-hairline. Noma ngabe uhlala ufase iduku la isikhathi eside as a female gender kubuyela ebantwini besilisa njengoba sisabantu besilisa awafaka ikepisi ilanga alibi enough enweleni zabo. As now umuntu wesifazane uma uhlala ufasile lapha ilanga alibi enough enweleni zakho lishaya la then la ziyacindezeleka nenwele and angeni ne-sunlight. Ingakho ke inwele zakho ziphela i-hairline. Abantu abaningi babalala bapha amaduku. Iduku lakho ungabe lifasa uliqinisa kakhulu la liyayiceda i-hairline. Kanti ke futhi lokho kuyakubanga nekhanda ngoba njengoba le duku ulifasa uliqinisa lapha imithambo legazi iyafaseka, igazi engasakwazi ukucirculate kahle, ubone usuphathwa inhloko engapheli. Lo muthi siza nawo is very easy to use. It's an oil actually. You just have to take it and apply it on the affected area. Uma ngabe hairline ayikho lapha uyayithatha uyayigcobisa le oil twice a day lapha hairline ingekho khona. Uma ngabe inwele zinyamalele somewhere inhloko ugcobisa khona lapho futhi zizokwazi ukuthi inwele zakho ziphinde futhi zimile kabusha. Self confidence yakho ibuye ngoba ubuhlungu siyazi ukuthi umuntu wesifazane kube khona izinto ongakwazi ukuthi uzigqoke noma izinto ongakwazi ukuthi uziyenze. Manje ngalo ndlela leyo hairline yakho izobuya mawugcobise lebeligcobise hairline yakho izobuya ukwazi nawe ugcoka ngendlela ofuna ugcoka ngayo. Ungahlali ufase iduku lapha kube ngathi style kanti cha wona uyazi ukuthi ufihla ini ubalekela ihairline engekho. Ungahlali ufase iduku noma nganasidingo noma ungafuni noma ugcokele kahle upholile umuhle ugcoke kahle kodwa kumele ufase iduku ngenxa yokuthi ubalekisa leya hairline leya. Abantu bangale bakubuza imibuzo ukuthi hey kwenze njani ngehairline bale bakhuluma ngayo emaceleni ube namahloni nawe. Asikulaphe ke lapha umkhonto bezinyanga yamacala. Lo muthi is very easy to use futhi uyatholakala kuzo zonke indawo. Siyakwazi ukudelivela wona noma ngabe kude nathi. Uyagcobisa nje lapha inwele sezinyamalele khona zona ngokwazo ziyazibuyela zizivelele. Noma ngabe unenkinga yokuthi inwele zakho zitshintshe ikhala uyazenza le nto ukuthi zibe very dark, zibe dark. Yazibona ezami ukuthi zinjani? Yazibona zibe very dark. Remember, there's no problem without a solution. Ukuze ibe inkinga kusho khona sinesixazululo.